Sanibonani guys, igama unqobile ngiphethela amazwi la e-Inimba angumhla ka-29 June. Guys, uSomila-ke baqhubekile nokumkenya ikinya uhlathi. Hhayi bakhuza bonke abantu endlini ukuthi hhayi uzombulala mdedele. Sisamdinga ephila lokho nazosibalisela ukuba kwenzeke ntoni kahle kahle. Nangampela-ke guys waqhaqhazela-ke uSomila wahlala phansi. Wathi bantu abadala, hayi ngicela nje ngokuqala ngixolise. Ngidinga ukuba ndithethe noYanga. Kwathi hey! Azolinga usibhedele la wena, uthetha noYanga uthetha ntoni? Hlala la phansi usibalisele ukuba kwenzeke ntoni. Angampela-ke guys, weza kuYanga-ke eqhutshwa unina uThumeka bezohlala phansi cause nabo bafuna ukwazi ukuthi kwenzekeleni vele kuze kube naleyo video leya. Cause uYanga uyasho ukuthi akazikhumbuli lutho yena. Guys, waqala umfana waqala ekuqaleni. Wathi mna kunale group le ya mfana lo kuthiwa u-Aviwe. Manje lo mfana lo ukhulu yabo and uyintwana ka-principal. Wonke umuntu uthanda ukuba abe ichomi yakhe. Ubelokhu endiziba endibona nje sengathi anginto yalutho. Kodwa-ke few weeks back-ke wasondela eduze kwami yabo, ndabona ukuba nami sendizongena egroupini yakhe yabo. Kodwa-ke belokhu endixelela ukuba mina angikho cool yabo, cause anginamantombazane engihamba nawo like yabona nje endibuza uba ndinayo yini icherry. Ndamxelela uba yewe nginayo uYanga. Bonke abantu endlini bakweqa amehlo ukuthi uYanga. Anyway, aqhubeke-ke guys uSomila ethi uke wandixelela uba mina kuzomele-ke ndilethe ubungqina ukuthi-ke uYanga uyi-cherry yami futhi-ke siyalala sinaye cause ndixokile ngathi siyalala sinoYanga. Ha guys uhlathi kwathi akakhafula umlilo. Bamkhuza guys, bamkhuza kwathiwa akehlise umoya. Hey guys, uSomila wathi ake ndike ndavakasha apha-ke ekhaya ndacela uYanga uba ndingenise endlini. Ngangena endlini-ke ndafica uYanga exakekile, exakwe i-physics. Ndathi ndizomncedisa. Wathi okay. Uthi ngingayi ekamereni. Wathi ekamereni? Kubuza uhlathi. Wathi ewe kaloku ndomncedisa nge-physical science. Kodwa-ke ndithe masesindise ekamereni noYanga ndakhumbula amazwi ka-Avi ukuba uthe mandilethe ubungqina ukuba mina noYanga siyathandana and aseke ndamrekhoda. Ha guys uhlathi kwacisha amnikeze ugesi wempama. Bamkhuza bambamba kwathiwa hlathi mana kancinci aqhubeka asibalisele. Hey guys, wathi mina-ke noYanga saphuzana kuphelele apho. Kaloku asivaze senze nto, ndiyanithembisa abantu abadala. Kwathi uyaxoka wena. Uxolani guys? Hey, wasondela eduze kwaSomila. Wathi wena kade ngakubona wena. Yabona wena kade ndikujongile wena. Ubulokhu ubhizi ungena apha endlini uphuma ungena engathi kokwenu la. Ubhizi noYanga. Ngenye imini ndakufica la uncumisana noYanga niphuzana. Ndakukhuza ndathi qhela ke wenze njani wena? Waqede lapho uXolani waletha ugesi wesibhakela ebusweni sikaSomila. Yeyi raphatsha. Hey, ngithe ngisabheke leso sibhakela seze sesibili guys esivutha amalangabi qhwa esiqhonyeni sikaSomila. Guys wopha umfana. Lapho-ke manje abasakhuza endlini ngoba kusho ukuthi phela yabo usethola untanga yakhe yabo. Akukubi kangaka, akufani njengokushaya uhlathi yabo, kushayana ontanga. Hey guys, wabamba ubuso bakhe uSomila waxolisa. Wathi ngicela uxolo abantu abadala. Kwathi uzuke uphinde uyenze lento oyenzile. Lapho uYanga guys usebambe indlebe, akasafuni ngisho ukizwa lento leyo ukuthi-ke urekhodiwe yena ngesikhathi eqabulana noSomila. Uqede lapho wabuka uYanga-ke uSomila wathi, Yanga, bendicela ukuthetha nawe. Kwabe uyithintele kuhlathi. Uhlathi ngimbone semphuthaza umfana. Wamphuthaza la ngaseqolo. Wamuthi siphakele eqolo. Wawalala phansi umfana elaliswa amanqindo omuntu omdala akade guys. Yeyi igudle emhlabeni. Sesuka lapho eselele phansi wamukha ngonyawo wabona uSomila ukuthi no man. Yabo meqhubeka elala phansi uzofa lo mfana. Wasukuma exhuge njalo ebheke emnyango. Wayibheka imoto yakhe, wayifica imoto yakhe ipakiwe ngasesayidini. Lapho uhlathi nangula ngemuva guys uyamjaha. Eyi wangena neyicapha. Ukhiye ubese uphuthaza ukuyidumisa. Obeyidrayiva iyophuma ngesango
bandla guys. Ebheke kubo. Hey guys, angikaze ngibone umuntu driver kangaka. Yazi amagiya ngicathi washintshe elandelana uthe nje giya 1, giya 2, giya 3 esethi nje makaphuma phele lapha. Guys. Yey. Imoto akayilindanga ngisho ifudumale guys. Akupheli-ke lapho. Uyanga-ke manje-ke sebehleli naye endlini kuthiwa-ke okusibalisele-ke ntokazi. Wena-ke your side of the story. What happened? Hayi ugirl washo ukuthi mina kwangqongqoza umuntu emnyango. Ndathi mendivula nangu Sumila. Ndamngenisa endlini. Wathi uzonginceda cause ngangixakekile ngixakwe i-physics. Ndamthatha ndamisa erumini. Uhlathi guys yamnyanyisa leyo kumisa erumini. Emva koko-ke ndaphuma. Wabuza-ke manje-ke unesi phela wasekhaya uNtiki ukuthi uphuma uyaphi-ke ntokazi. Uthi hayi ngangithi ngiyomenzela into eselwayo ijuice nje. Then ndithe sendibuya-ke ngaphakathi endlini. Wandincoma wathi ndimuhle. Then wandiphuza-ke wandiqabula. Emva koko andikhumbuli lutho anti. Hayi-ke unesi-ke washeshe wayifunda le ncwadi ivaliwe. Wathi okungenzeka-ke mntanami ukuthi-ke ukudragile lo mfana. Mhlampe le juice owayilethile nawe wayiphuza kodwa-ke ngoba wayephinde waphuma wayobheka ifoni yakhe khona into ayithela kuleya drink wena waphuza wena. Emva kwalapho-ke waquleka yena wasegcina senza umathanda-ke wakurekhoda kahle. Lapho-ke guys angikhumbuli uyange iphuza ijuice leya but asazi guys everything happened too fast. Mhlampe leyo phathi leyo yaseqa yabo. Ngampela kukhona into ayifaka lo mfana esiphuzweni somntwana ngoba nakho vele phela yona into ayisebalekile kuyena kwakukuthi kube khona i-evidence ukuthi yena uthandana noYanga ukuze abe u-cool guy ku-Aviwe yabo. Angene kule gang ya-Aviwe athi haxa kubonakala ukuthi hayi cha hayi uyisikhokho nje ngabo. Hey. Hayi-ke guys. NoLwandle-ke ngalana-ke uthole iy'ndaba ezibuhlungu nezimshaqisayo zokuthi-ke uZethu ukhulelwe. Uyabuza ukuthi ingane kabani kuthiwa ekalikamva and manje uyazi ulikamva ukuthi wadlula emhlabeni-ke eshayiswe uyena ngemoto. Useyabuza sisi ukuthi shuthi kahle kahle ngesikhathi kuba ne-car accident vele uZethu wayesekhulelwe kwathiwa yebo. Ayi guys uNembeza wadlala ngayo uNembeza guys. uNembeza wamgenda njengebhola. uLwandle-ke ukuthola ukuthi-ke ubulala ubaba wengane ingakazalwa nokuthi-ke uZethu naye ngoba walimala kungenzeka ukuthi mhlampe wacishe wabulala abantu nje abaningi that day, not just 2 but 3. So guys-ke kunzima kumabheketwane naye empilweni kaLwandle. La yakhona bonke abantu bamphebeza nje ngathi nje ushiphile guys. Akekho ufuna uba seduze kwakhe. Afela lapho-ke amuzibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, kama unqobile ngiphesela amazibela inimba angumhla ka